Ivangeli likaLuka, isahluko se-18 ivesi lama-37 lifundeka kanje. Esesondela ekwehleleni kwentaba yeminqumo, isixuku sonke sabafundi saqala ukuthokoza nokumdumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu ngemisebenzi yonke yamandla esiyibonileyo. Wamukelekile kumnikelo. Njengoba uJesu ehla entabeni yeminqumo eya eJerusalema, umoya wawugcwele injabulo. Abalandeli bakhe, abaningi babo ababebone izimangaliso ezinjengokuvuswa kukaLazaro, bagcwala ukwesaba nokumdumisa. Babegubha ngezwi elikhulu, bethi, "Ubusisiwe ozayo egameni leNkosi. Ukuthula ezulwini nenkazimulo kweliphezulu." Lesi sikhathi sasiwukumenyezelwa obala kobukhosi bukaJesu, njengoba ayezibonakalisa enguMesiya othenjisiwe. Abalandeli bakhe bambheka njengenkosi eyayize ukuletha ukuthula, hhayi ngokunqoba kwezempi, kodwa ngokunikeza ukubuyisana phakathi kukaNkulunkulu nesintu. Nokho, injabulo yesixuku yayimnandi futhi imunyu. Nakuba babejabule ngokufika kweNkosi yabo, babengayiqondi injongo yomsebenzi wayo. Babelindele ukuba agumbuqele abacindezeli abangamaRoma futhi abuyisele umbuso wakwa-Israyeli. Kodwa uJesu, njengenkosi yangempela yamakhosi, wayeze ukuzonikela ngokuthula ngomhlatshelo wakhe. Wayengazelanga ukuzokhulula abantu kubabusi abangabantu, kodwa wayezele ukuzokhulula abantu esonweni nasekufeni. Lesi senzakalo sasingewona nje umkhosi, sasiyisandulela sobuhlungu obuzayo. Ngokushesha uJesu wayezokhalela iJerusalema. Azi ukuthi abantu babeyomlahla futhi umuzi wawuzobhujiswa. Leso sikhathi futhi sasiyisikhumbuzo sokuthi ukudumisa uNkulunkulu akunakuthuliswa. Ngisho nalapho abanye abaFarisi befuna ukuba uJesu akhuze abafundi bakhe, waphendula wathi, "Ngithi kini, uma bethula laba, amatshe azakumemeza." Ukudunyiswa kukaJesu, iNkosi, akunakunqandeka. Kuzwakala kuyo yonke indalo, futhi ngolunye usuku, wonke amadolo ayoguqa, futhi zonke izilimi ziyomvuma njengeNkosi. Njengoba sizindla ngaleli vesi, masikhumbule ukuthula uJesu akunikezayo, hhayi kuleli zwe kuphela kodwa kuze kube phakade. Ake izinhliziyo zethu zihlanganyele ekudumiseni okungapheli kweNkosi yethu, ngoba iyifanele yonke inkazimulo. Ake sithandaze. Nkosi Jesu, siyakubonga ngokuthula osinika kona ngomhlatshelo wakho. Sisize ukuba sikubone njengenkosi yethu yeqiniso, hhayi nje kuphela ezikhathini zokunqoba kodwa kuzo zonke izici zokuphila kwethu. Kwangathi izinhliziyo zethu zingalokothi ziyeke ukukudumisa, futhi kwangathi singalandela indlela yakho yokuthula. Ngegama lakho siyakhuleka. Amen.